ngiyaphinda ngiyambingelela uManazaretha amahle Nkosi. Akekho ongenza lento enhle kanje engiyibona namhlanje ngaphandle komnazo leli bandla uGumbela. Bese sifulekile thina emhlabeni. Sancama. Singazi ukuthi sikwenze njani ukuze sibuye sinibone nini baningi ngaka. Amen. Akekho ke la emhlabeni nasezulwini ungakwazi ukuvimba uGumbela mase ifundo yakhe. Ngempela thina sihamba ngenyawo la emhlabeni bese sihluleke sancama. Sithanda ukuthi ukuhlangana ingekho indlela ukuthi sibuye sihlangane. Wayengeke ahlule into encane yokusihlanganisa bayakwazi ukumisa ulwandle. Fanele nje ngabe siyagiya siyajakadula. Simbonge uGumbela ngoba lento wayakha yedwa ungalikele umuntu ilale emahlathini. Manje mayiseyidinga futhi uyidinga yedwa. Ethi baphi labantu ngathi bayoba seJudiya ngo-October. Khona ke lo mhlangano khona namhlanje awubangalula. Ayekube nzima. Siyakubonga kuye unguye.
ngiyabonga bantwana kaNkulunkulu ongilekelela inkosi izimbusisa. Kufika labo baba bala besiyakuthuwela befike ebuhlini kwasaqinile ke umthetho usaqinile. Umfundisi lo bathi phethe inkonzo kuseni nabavangeli nomshumali wakhona la ekhaya nabo bonke nje abagcotshwa lapha eshiya ukuthi wena bafika ke izwe kungakahanjwa bangakafuneka abantu abangaka uthi ngasembaningi kakhulu bafika ebuhleni waphela imihlangano ekuncane bese siyenza iphendulo emincane siyenze ebuhleni bazobuza indaba yeJudiya ukuthi kuyayiwona eJudiya ake ngakhuluma ngedwa ngathi labantu baseJudiya kade bagula ngempela yena kuba bekunzima kanti labantu baseJudiya bagula ngempela bangezwe kuthiwa kufuneka abantu aba-100 bathi bona bafuna umhlangano uthi mina hayi labantu bengathi akusaphilekile emakhanda angifuna nophume endlini ngasho ngisendlini ngikhuluma ngedwa labantu baseJudiya ngathi sebegula kakhulu ngamakhanda ngithi ngiyabaxosha ngoba nami phela umthetho ngiyawusaba ngiyawuhlonipha ngathi ayibatshela ingane ukuthi ikuyixoxa indaba yabo abadelanga ngathi yalunguza ngase ngibuza komunye ukuthi ngathi lamakhathi aseJudiya sebebuyisibili ngithi engathi lamakhathi aseJudiya kanti ayezwanga leqaleni into ngayenza ukushada mayisikhuluma into yakho nabaphindisa ngibatshele kona eqaleni ngathi ake nihambe kancane lo daba sokuyisilungisa sizohlala nje labefundisi la silungise lo daba bahamba ngithi dawa futhi sebuyele lamakhetho aseshintshile ke manje inkulumo asacela umhlangano athi baba konke sekume ngomumo sekulungile kulungile nokusho kanti basho sebeqinisile sekulungile yonke into isilungile amen amen wangena ubhombela kwabaphathi bezwe bawehlisa ama-level yafika ku-1 bafika beza kumina nje sebezwe ukuthi u-level 1 ngeke phela unqabe lento washebe mayeseyifuna uyayifuna kwasengena kulabo basemhlabeni abaphethe amazwe noma abaphethe izwe bawehlisa ama-level abo ku-level 1 bathi bafika seku-level 1 bathi baba umuzi ulungile
ngithi mina kubona khona indoda ethi izongena nje lapho athi bona akekho simlindele ngaphandle kwakho amen amen umuzi usulungile ulingela wena inkomo zomhlangano seziphelele inkomo zomhlangano iphelele sesilinde wena baba itafula sesilidekile sesilinde wena baba ube ufike uzosiphakela isikwa semihla ngemihla amen amen ngiyamthanda ke umuntu onesibindi kodwa sokholwa isibindi sokudelela abantu amen lamakhehla lana anesibindi kodwa ekholweni amen ngoba iqala lento kusenzima ngathi ngaxaze kudela lamakhehla awaguli hayi ukuthi uOctober bawufuna ebuhleni bawufuna khona la indawo na October ngicela sengibatshela ukuthi ngiyeza ngolesine amen amen nanga yabona mawuthinywa ushembe ikuthuma usizi wena ubona usizi leta kuthuma yona kanti singeyona usizi sikuze izoba nempumelelo amen uyabona bafika kusenzima ila ngathi lamakhehla kanti agula ngempela kanti aguli akulaleki ngathi ayalala ushambe ayifuna lento yawo so ayibe yabona yabona October wobeka lamakhehla ala bese kuthi wena ngathi ngibona sebefika sebebaningi manje no mthatho sebekhona sekuphela sebebaningi bephethe na petrol ayiduma ibuzi ngani ukuthi uthathe ba petrol uthathe ngani petrol ngathi sofia ngolesini amen amen omunye umuzi lo umuzi waseJudiya kwesinye isikhathi lesifike ekseni kwesinye isikhathi sifike emini kwesinye isikhathi sifike ntambama kwesinye isikhathi sifike sekulalo kodwa lokhu safika sekuntambama ngiyalithanda uthando ngilibona ngithanda ngalo maNazaretha amen amen kuthi noma ngibona into inzima kodwa manje ngibuye ngikhumbule ukuthi awu laba abantu abangithanda kangaka kodwa ngabadela kanjani amen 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 hayi satheleka madoda sathela kwamhlophe igceke amen amen abakazi namanje abantu ukuthi ushembe iqile likhothe emhlanje yeke baphinde bazi makangazanga namhlanje mayeseyifuna into uyabona ushembe ngeke ulale ekuthuma ukuthi hamba uxolisele umkhulu wakho lo ongijikela ukhokho wakho lo ongijikela ngetshe uzufika ebuhlini uyikhiphe le nto uhamba umxolisela ngayo
bese xakeka ubaba omkhulu Dawu naba abantu ngibaphisa inkobe sihlakaza phansi sokuze phela iminyaka ngingasayi eJudiya iJudiya le iwumuzi omkhulu Amen. Oh, Amen. Ithi asiye siwabonge nje lamakhehla la atshengisa isibindi anaso ngokuthanda uFembe. Amen. Niyazi ukuthi kube lamakhehla azangafiki. Ngabe mhlawumbe sishaye one day. Leli sonto sihlale la ungalilinganisa nenyanga. Bese ngibonga nje ihlahla ethe mayehla ehlela phezulu kwalomuzi waseJudiya kuvele kumhlangano wayo siyabonga Judiya usikhumbula umhlangano omkhulu kangaka. Esikhathini eside sagcinana sasingasazi ukuthi siyawe ukuyisibonane yini. Umfundela ke umfundisi wabase Filipi 1 verse 3 kuya ku 5. Iza namhla iza
Mafitho ile bakutshenze ngayifuni. Unakala manje. Ayikhale. Kanti ngulu mina lapha. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Cha uyazi uthini? Ngiyibonga futhi leJudiya. Ungibhezela bonke abangcwele ngemvula. Ngesikhathi zonke ekunquseni kwami ngokubonga konke ngani nonke. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngezikhathi zonke ekunquseni kwami konke ngani. Nginxusa ngokuthokoza. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini. Kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje. Kodwa ngibonga ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. uNkulunkulu namhlanje sikhumbulile. Silethela into esasingasazi ukuthi sayeke sibone yini. Anokhumbula ke bantwana baNkulunkulu ukuthi
lo mhlangano wa-October ungomunye wemihlangano emikhulu uShembe asikhanya ngayo. Mithathu le mihlangano October lo, uJanuary waseNtabeni, uJulayi emzini wasebuhleni. Yiwo le mihlangano ethiwa uShembe sizofika kathathu unyaka omunye. MaNazaretha ngiyathanda ukuthi nibe amakholwa. Amen. Ngithanda kakhulu njengoba phambi kwenu nje ngimele kona ukuthi nibe amakholwa, nikholwe ngeqiniso. Amen. Amen. Singakuphoqi ukukholwa bangakavuma kakavumi. Wena siphoqa sifuna ikhunda sifuna yonke lento eyabantu abaphambili. Yinhle lento yoMaNazaretha. Nize ngayoni. Amen. Amen. Akufuneki umuntu agqoke kube mhlophe bese yazenzisa azenzi. Ifakela amaphasi ngezini. Sabotage. Ngongela phansi kwami vele. Hey. Hayi. Akwenza. Sakhola lo msindo. Hayi nethi, yathi uthola 19 ekebana. Yayithi. Hayi bamba ngoma yekesi. Amen. Amen. Bese masenikholiwe futhi nikholwe ngeqiniso. Amen. Amen. Kumfundela ke mfundisi ngoba seRoma 16 verse 17. Yeduga
Masitholela bayifunda. Iyancenga bazalwane. Iyancenga bazalwane. Ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana nokukhubekisa. Ukuba niqaphele ababanga ukuhlukana nokukhubekisa. Bephambene nesifundiso enafundiswa sona nina nahlukane nabo. Bephambene nesifundiso enafundiswa sona nina nihlukane nabo. La ekhaya ke awusuyikholwa la ekhaya ukholelwa indlela yakho unganciki komunye umuntu ngoba mhlayewa lo muntu nokhala phansi nobabili mayithi uyale phesheya komfula ngeke usale nohamba naye uba uthi usala wakhe. Lincwadi kithi ngiyancenga bazalwane. Waphinde ungifundele imfundiso. Roma 16:7. Niyancenga bazalwane. Njengoba ngiphambi kwenu nje, ngimele ngone ukuhlezi ngizincenga. Ngoba khona abantu abangezwa. Umkhuza namhlanje enze kusasa, umkhuze kusasa enze ngalela langa. Iyancenga bazalwane. Ngiyancenga bazalwane. Kuba niqaphele ababanga ukwahlukana ababanga ukukhubekisa. Ngiyancenga bazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana nokukhubekisa. Bephambene nesifundiso enafundiswa sona nina nahlukane nabo. Bephambene nesifundiso enafundiswa sona nina nihlukane nabo. Njengoba nila nahlukana nabo. Amen. Ngoba phela bona babefundisa olunye ulimi hayi lolu sikhuluma ngalo la. Ukholwa kuyona lento le ukuthi kufuna imali. Ukholwa ukuthanda uNkulunkulu nokuthanda umakhona wakho njengoba uyikholwa, uyithanda wena. Amen. Amen. Ungathi mawubona ibasket lengena lapha endlini bese inhliziyo yakho uyaconsa. Ishile enye indoda. Thina enye indoda ibhale ephepheni. Ithi engathi amagula ayendaweni eronge. Ayiphini. Angazi ukuthi ubani lo oyintatheli yabantu. Uyabhala lo ephepheni engathi amagula ayendaweni eronge. Ngithi mina amagula ayendaweni eright impela. Exactly. Yilabo bebewaphethe abayendaweni eronge. Aya ingo yindawo amagula liyona abakhona kulomhlaba. Angayifini. Ayendaweni eright kamagula. Abawaphethe abayendaweni eronge. Ikona ke lokhu ukukholwa sekukhuluma ngendaba kaNkulunkulu sikhuluma ngamagula. Into ephambili yamagula. Akupheli umuntu. Akusukuma isosha. Khuluma ngegula nje wena. Azange sebakhohlwe ukuthiwa imali impande yesona. Futhi imali inkinga ya imali udodi.
ngoba nasa kufaka la yona eduze komgudi nase siyokubeka ngeke uyisebenzise uthenga ngemali futhi uthule cha ingubo emhlophe ayisho ukuthi umuntu akathanda into engafanele ayithande mina ngumholi walabantu engiphambi kwabo nabo abahongo kwami angiyena umholi wamagula hey ngeke akulula awuzongani umfundisi ekseni into yamxoshisa into lakhe kwazozala kumina ukuthi babefaka uhlelo zokuyindaba Amen. Uthi wathi mayibona into for 50 rand embenge ndaba. Kanti la ekhaya usezulwini ngempela. Hayi kodwa sifanele ukwabonga namakhehla la. Isibindaba abenazo. Ngeke ngisababiza ngamagama abantu. Abesiphathiseni nabo lo mhlangano. Kuna ngifanele ngibabonga kakhulu kodwa ngeke ngibabonge empobheni. Bayazi bona ukuthi ngibonga wonke umuntu owenze lo mhlangano oba impumelelo. Eqinisweni mina maNazaretha angizile zomshumayeza. Wasenashumayezwa le. Futhi ngamshumayeza umuntu kusele kusele izishumilanga. Mawungekho wena ezibili izinhliziyo yakho awuyila le nto eshoyo. Sanjalo wena ehashu ngalithatha ulisemfuleni. Uthi uphuzisa amanzi mangayafungelwa phuza. Mina ngizogcwalisa okholweni eninakho. Awuthi ngishumayeza. Amen. Amen. Inhliziyo into eyinkinga. Ngoba ifihlekile. Kangcaba uNkulunkulu wayethi mayidala waseyibeke esiphongweni. Usheshe ubone mawungena eduze komuntu umbone inhliziyo ejika icoza igazi esibonda angabe ngisangena ngidlule. Mawungena ngoba umuntu othize ubona inhliziyo imhlophe bese uyabona hayi angingene la ekhaya. Kuyenzeka umuntu kube ngathi uyakuthanda unathi ungahamba athi oho. Ayinto into enabantwana baNkulunkulu kade ngathi ngibona lobuhle kungaka. Asisiphatheni kahle ke bantwana baNkulunkulu njengoba sila. Sizolungisa indlela esihamba ngazo mhla ushembe siphica nomphefumulo siyahamba. Sizocenta ukukhula. Kuze sihambe ekhanyeni umhla uphela. Akuthi ke mangabe kwenziwa into ezinhle nawe wenze okuhle kuze uvune okuhle. Amen. Nothando lube khona nawe egcineni uyothandwa nguJehova. Amen.
Sengiyake ngasemaphethelweni. Ngokushambo yabathanda abantwana bakhe babethandana. Abahlala bejabulelana emini nobusuku. Hayi ukuthi makuqhamuka elinye iNazaretha elinye linyukubale. Kufanele abe nihlale nihleka njalo. Hayi uqinisa ubuso kodwa uNkulunkulu adale waba nobuso obuhle bese uyabuqinisa kuze kuphamba lezi nyama ephezulu. Kuthi ubaba wami mayexoxa ngelilanga khona la. Ethi mangabe ungazi umdinelo. Mangabe khona la ngabonanga kona kahle ngasolinye. Anoqhwebana libe enhlali phansi nibuyisane. Amen. Oyingwe. Amen. Kodwa uma ukholwa kube into ehlala iheleza phakathi kwenu. Amen. Ungashiya ukuthi uyikholo nalo weNazaretha nalo. Hayi seMaNazaretha ngenhliziyo nangemphefumulo. Amen. Oyingwe. Ngiyabona abaNazaretha ukuthi lento enikuyona yile ethi iphelele. Amen. Amen. Oyingwe. Amen. Uyazi kubonakala ngalokho. Kubonakala ngabantu abangayigqokile ube mhlophe bephangelana befuna ukungena la. Amen. Oyingwe. Amen. Angithi qale nayi ngisebancane. Hayi ngempela namanje ngisebancane. Basazongena abantu. Kanti wabamkhulu uthini mayithi kumkhulila ngamntanami. Ungafaka ukhonkolo phezu kwendlu yami yokugcina. Ngoba ngifuna ukukhula ngizomila ngikhule ngumboza umhlaba. Hayi somboza umhlaba. Sengiphetha ke batwana baNkulunkulu. Abanye bangibhala ngabe emaphepheni. Mabebhala babhala ngabe ngami emaphepheni. Mawubhala ngabe ngami emaphepheni mina ngeke nguphendule. Sokuthi angigiye kuba ngiyazazi ngoba. Amen. Amen. Abantu ke bahlulwe into encane. Ushebe ufika khuluma phambi kwabo. Kodwa kusasa baye kuyona leyo nto. Ubaba wami ongizalayo uthi ngolo makhosazana. Uthi nomfana la. Angazi ukuthi wezobani. Lo mfana ngimazi ukuthi wezobani. Ngoba akalingana nenkosana yami engizalayo usho mina. Lo mfana ungibhale emaphepheni uyangiphiqikiza nje lo mfana wenze yonke into ayithandayo. Maye lo uthi angazi noma mhlawumbe kodwa khona la ngoyojiya khona singamba ngedwa. Qinisile ubaba yathi ke sihamba ngedwa lo mfana wakadanzi wathi. Maye sekhona ke umoya walo mfana sungenekile lethi umthetho. Ngobe. Uyayikhulumela nje ngama ngimazi akangazi akaze abe umngani wami. Safe. Hayi. Yaqala kuphawula. Yaqala ukukhuluma hayi. Iyahlupha indaba yala ekhaya. Ngoba kukhuluma kakhulu abantu bemizi thina singakhuluma. Hayi. Omakelwane. Ngathi uNkulunkulu angibhekela lo mfana. Amkhulisa.
Hayi usehambile. Amqaqe inkulu mangabe nenkulu. Hayi ase. Mina ngiyabantu yokudlala mina. Usehambile akasekho. Uthi umbaba wami hey lethu ungaboyibamba ngesiqu sayo lento hey izokulimaza. Izomisa ekhanda yawe bhebhezi. Akasekho. Bese thi ngelinye ilanga nofisa ungimba. Imba ngiyamba. Bathe bayangena eJudiya ubani oseJudiya. Ayikhale. Uthi ngoba nofisa ungimba. Into yakhe ezulwini ayifani into yakhe emhlabeni. Amen. Oyici. Amen. Inkosi kusisini ngizwile.